Now, Dolofia-ke leli-ke sithandwa zami, lenze njani kuwena emzimbeni? Or mhlampe even before lenze njani, linani phakathi i-composition yayo. Phakathi ama-chemicals aphakathi, kukhona ama-chemicals that we call ama-flavonoids nama-polyphenols, ne? Now, lo ma-chemical engiwashoyo aphakathi kwi-Dolofia njalo. Uma sikhiphile as ososayensi, izokwenzani kuwena? Leyo chemical leyo iyona ezokwenza ukuthi umzimba wakho uklineke, okay, ngaphakathi. Leyo chemical leyo iyona futhi eyenzani, eyehlisa ini, ukuvuvukala ngaphakathi kuwena. Hence singagcina sithi iDolofia liyayehlisa ukuvuvukala ngaphakathi kuwena, okay? So part of uma ngithi iyaklina ngaphakathi is because ngiyazi noma nifunda kuthiwa into inama-antioxidants. Into inama-oxidant kusho ukuthi leyo plant leyo or leyo chemical ephakathi iklina i-rust kuma-cells akho, yenza ukuthi nama-cells afile iwakline, so okusho ukuthi yenzani, ipholisha umzimba wakho. So iDolofia inayo leyo chemical leyo elikwazi ukuthi li-acte njenge-antioxidant, so meaning linale chemical ekwazi ukuthi ikline ama-cells akho ukuze angabi ne-rust, ukuze umzimba wakho usebenze kahle, okay? But again, izokwenza ukuthi kungabi nokuvuvukala because izoblocka i-pathway, indlela eyenza ukuthi umzimba wakho uvuvukale. Now sithandwa zami, konke ukugula emzimbeni wakho kukuvuvukala. Alright? So, if le chemical le engaphakathi kweDolofia, ama-polyphenols, ngaphakathi emzimbeni wakho, ayakwehlisa ukuvuvukala. And by the way, akulona lodwa iDolofia elinawo lama-chemicals. Ngizokusho konke okunye, okunawo wonke lama-chemicals, okunye even kangcono kuneDolofia. Alright? Because le chemical lekuthiwa ama-polyphenols ehlisa ukuvuvukala. So what does that mean? Lokho kuzosho ukuthi azokwehlisa, yes, isikhathi sokuthi uzogula kangakanani, azokwehlisa, yes, inani le-stress ngaphakathi kuwena, but also azokwehlisa inani latshwala kuwena egazini, oma-effects atshwala. Ilapho-ke laba asebethi izosiza kwi-hangover, i-hangover ibhabhalazi, angithi? Ngiyazi ukuthi khona bathi isiza kwibhabhalazi, oze ngichazeleke ukuthi isiza kanjani. Again, because yehlisa lokuvuvukala, okay, izosiza kwibhabhalazi. Alright, asikhuluma ngokuthi ibhabhalazi lenzeka kanjani. Now, utshwala uthi mukuphuzile, mhlawumbe uzokwenza mhlawumbe 3 things njengase ngizibala amongst many things. Utshwala kuzokwenza ukuthi yes, uzokwenza ukuthi number 1, isisu sakho ngaphakathi sotshabuka ngoba kuyi-acid, angithi? So isisu sakho ngaphakathi sotshabuka. So once isisu satshabuka ngaphakathi sokwenzakalani, sokuba nokuvuvukala. Ukuvuvukala lokhu kubangwe ukuthi uyatshabuka. Once watshabuka wena, umzimba wakho usulahlekelwa amanzi, so suba dehydrated wena, uyoma, okay? But also uchama kakhulu futhi uma kuwukuthi uphuza utshwala, so suyoma, okay? But 3, utshwala uzokwenza ukuthi umzimba wakho uqale ukuvuvukala, okay? Ilapho sokungena khona-ke le chemical ekuDolofia, ngoba ngitheni ekuqaleni, le chemical le ama-polyphenols akhona phakathi kwiDolofia ayayistopha le process, or ayayireducer, not stop, areducer le process yokuvuvukala ngaphakathi kuwena. That way-ke, uthi wena uma kade uphuzile, okay, iDolofia lizokusizaphi, okay? Lizosiza number 1 ukuthi i-system yakho, ama-side effects, in fact this has been scientifically proven, ne-research nje ekuprovayo lokhu ukuthi iDolofia lizosiza ukuthi ibhabhalazi alikushayi as much if kuwukuthi uthathe iDolofia kunokuthi awulithathile. Alright? Ngoba ngesikhathi uvuvukala ungaliphuzile iDolofia, yilapho sokuba khona-ke manje ley'mpawu-ke zokuthi unebhabhalazi, yini, ikhanda, sorry angikaze ngiphuze, so kumele ngikhumbule ukuthi yini, ibhabhalazi, uphathwa ikhanda, uba ne-nausea, angithi? Also mase uyavithika nje, uba nesibhocobhoco, ukhathale. Alright? So, if wena uthathe iDolofia, lizokusiza ukuthi lezo mpawu lezo zokuthi wena uphuze utshwala, lezo mpawu ziyehla. It's not as much as umuntu obekade engaliphuzile iDolofia. Alright? But ngifuna ukuklarifya la sithandwa zami, okay?
ngeke idolofiya lize li-affecte ukuthi udakwe kangakanani. Alright, ngeke lize affecte ukuthi udakwe kangakanani, ngeke futhi idolofiya lenze ukuthi utshwala kungaku-affect ukuthi uphuza utshwala kusho ukuthi uzoba right. No, ngeze likwenze lokho. Kuphela lizosiza la ukuthi uma kade uliphuzile wena idolofiya futhi uma uliphuze before uphuza utshwala, lizokusiza ngokuthi ngakusasa ibhabhalazi lakho is not as bad as umuntu obekade engaliphuzile idolofiya because of lama properties ebengiwasho ukuthi one, izokwehlisa ukuvuvukala, then utshwala ngeke uze ube naloku kuvuvukala okuningi okukhona ngaphakathi kweni. Yebo kuzoba khona, but kuzoba less. But also, mhlawumbe kade engakushongo, khumbula ukuthi utshala ufike ushaye isibindi sakho, okay? Now, idolofiya as part of ukuthi li-antioxidant, liyaklina, lizos-detoxifya naso isibindi. So, i-effect ukuthi isibindi sakho sishiswe utshwala yehla futhi, all right? So, umuntu ozosebenzisa idolofiya before ezophuza, izomsiza kakhulu. But if uzoliphuza ngakusasa, for example, kade usuphuze ngayizolo, yazi ukuthi kuzobe sekukhona i-damage vele kade utshwala isiwenzile ngayizolo. Yebo izokusiza still, but ngeke kufane nomuntu oliphuze before eya etshwaleni or eyophuza utshwala. All right, so bokuyiclaim yokuqala leyo ekhona in public yokuthi idolofiya lisiza kwi-hangover ukuthi ube nebhabhalazi. So bengifuna ukukuchazela ukuthi lisiza kanjani, and nakhona is not 100%, but yebo isayensi iyaprove ukuthi ukhona umehluko obakhona ngampela kwibhabhalazi if usebenzisa idolofiya, phela kwibhabhalazi if usebenzisa idolofiya. All right, simuve kwenye point. Ngoba ngiyazi baningi kade bekhuluma ngani ngamafutha ukuthi wehlisa amafutha. Now, idolofiya lisebenza kanjani-ke kumafutha nakushukela. All right, idolofiya part of into ephakathi kuyona i-fiber. I-fiber lesithi soluble fiber, i-fiber encibilikayo, ibizwa ngokuthi i-pectin igama layo. Manje le fiber uthi uma suyidlila ngaphakathi kuwena le fiber, whether idolofiya noma kwesinye isithelo, uthi uma suyidlile le fiber le ihambe yenze njani? Yenze ukuthi umzimba wakho ungawuthathi kakhulu ushukela ngaphakathi. So umzimba wakho awu-absorbeki, awumomeki kalula ushukela if kuwukuthi udle idolofiya. That is why kubantu abanoshukela ikhona i-benefit yedolofiya if kuwukuthi usebenzisa idolofiya. Mhlawumbe angeke ize reverse ushukela wakho unless kuwukuthi kune-program ozodlula kuyona yokureversa and usebenzise idolofiya. All right, so idolofiya lizokwenza njani? Lizokwenza ukuthi lizo-slower down lokhu kokumoma esithi thina i-absorption, ukuthi umzimba wakho umome ushukela. Then ngeke ushukela uba mningi egazini ngenxa yokuthi wena ususebenzise idolofiya. Emafutheni idolofiya lizokwenza njani? Kumafutha esiswini sakho, idolofiya lihambe libambelele kuwona amafutha, okay, i-cholesterol. That way, i-cholesterol enye iyaphuma emzimbeni wakho, ayisahambi iyongena kuphi? Egazini. So uyakubona ukuthi ngokwenza lokho kokubili nje, ukuthi number one, izokusiza ukucontrol ushukela egazini, but two, izosiza futhi nokucontrola i-cholesterol, amafutha egazini. Sengiyaqala-ke manje ukungenela ukuthi izokusiza kanjani-ke kuwena uwumuntu wesilisa kumdavazo, okay? Khumbula ukuthi izifo eziningi, not all, but kunenjwayelo ukuthi ushukela uzogcina su-affecta umdavazo wakho ngoba uzo-affecta imizwa yakho, okay? But also affect nokujiya kwegazi, u-affect nokugijima kwegazi, okay? Now, because udolofiya uzo-affecta ukusize ekwehliseni ushukela, lokho kuzosiza-ke also kuma-side effects ashukela kuwena. Then if kuwukuthi wena induku yakho inenkinga ebibangwe ukuthi unoshukela, silizokusiza-ke futhi udolofiya. So not direct, uyabona, ngeke udolofiya kusize nje ngokuthi uzokusiza kwinduku, but if kuwukuthi wena unenkinga ukuthi ushukela wakho awukhontrolekile, manje susebenzisa umdolofiya, then umdolofiya uzokusiza ukucontrol ushukela, and ekusizeni ukucontrol ushukela sizosiza futhi nama-side effects ashukela kumphambili wakho. All right. 2, i-cholesterol.
Khumbula ukuthi i-cholesterol yenze njani? Iyahamba iye kwimithambo yakho yegazi, ifike ilale kuyona imithambo yegazi, igcine iseyenza ukuthi if kuwukuthi umthambo wakho wegazi bomngaka, manje uzothola ukuthi i-cholesterol silele konke la ngaphakathi. And ngesikhathi kwenzeka kanjalo, imbobo kunokuthi ibe ngaka, sigcina siba ngaka manje siba ncane. Okay? Meaning ukuthi igazi sokumele liphume embobeni encane. Kanti uyawazi-ke ukuthi umdavazo ufuna ukuthi imithambo yegazi ikwazi ukuvuleka ukuze igazi ligijime liyongena kuyona induku kuze ivuke. So, ngokusiza-ke wena i-cholesterol ukuthi umdolofiya uzobamba cholesterol lo egazini lakho, kuzosiza lokho if kuwukuthi wena induku inenkinga ngenxa ye-cholesterol, izosiza u-cholesterol. So, indirectly, isizosiza leyo nto-ke ukuthi kuhambe igazi kahle, imithambo lakho ihambe kahle, then singagcina sisiza endukwini yakho. Okay? But sithandwa zami, ngicela ningilalele la and ningilalelisise. Okay? Ayikho any good evidence kubantu eyenziwe ngomdolofiya ngokuthi uyayisiza ukuvuka induku. Okay? There is no evidence good on humans, okay, esho ukuthi umdolofiya uzokusiza kwinduku. Kodwa ngisazoqhubeka ngichaze ukuthi uzokusiza kanjani eceleni kuze lezo zinto zigcine sezikusiza kwinduku. All right? Now, mhlawumbe angisho le. Kukhona i-study ososayensi abasenzayo manje kwi-lab esidumile ngesinye isihlahla. Ngizosisho lesihlahla futhi ngizofuna ukuthi usibhale phansi kuze uzibhekele sona. Igama lesihlahla i-Olofiya. Okay, igama layo. So I hope ukuthi anizange nidideke ngodolofiya no-Olofiya. Okay? Ngoba u-Olofiya uyena-ke lo uyayivusa induku, and iscience le isihlahla ososayensi abasitholile esisanda ukutholwa futhi naso ukuthi yebo nasi isihlahla ngempela siyayenza lento yokuvusa induku. But again, njengoba nje kodwa ngizosiveza nesithombe saso leso sihlahla, angazi la ku screen ungakwazi ukungivezela kukhona isithombe saso, ikhona iposter elapho eyisithombe, ngifuna bayibuke i-Olofiya le. Okay, ungagooglisha sena sami i-Olofiya uyispela ngokuthi E-U-L-O-P-H-I-A. Okay, Olofiya uyena u-Olofiya, uyasebenza-ke u-Olofiya-ke. All right? Ngiyabona senze nami spela lapha, uspele ngo-U-ke wena lapho we-Queen, but kuze uthole the right name mspele E-U-L-O-P-H-I-A, Olofiya. Okay? Mspilo kanjalo-ke uyena-ke umuntu ososayensi-ke manje esibhizi ngayo leyo ukuthi nansi umuthi esiwutholayo ukuthi hayibo nanga umuntu ovusa induku. All right? Now, ngikusho nje lokhu sithandwa sami, ya kucishe kufane ne-orchid, akulutho kodwa singaphuma kwi-screen sibavezela. Ikhona into kade ngiyifakile early on enazo zonke izithombe, ngizonibonisa ukuthi which one it is. Okay? So I hope sithandwa zami ukuthi unconfuse u-Olofiya nodolofiya. Okay? Ngoba udolofiya njengoba ngisho nje ukuthi yebo njengolinye ifruit noma eliphi uzokusiza vele, kodwa awuzokusiza direct ukuthi uzokuvusela induku. Ngeke ukuthi uzodla udolofiya nje wena ukusiza ukuvusela induku, ngeke ukwenze lokho. But uzosiza lezi ezinye izinto eziseceleni okuwukuthi mhlawumbe izona ezikugcinezelayo kuze induku ingasebenzi. All right? Asiqhubeke futhi ukuthi yini enye ekhona futhi udolofiya engasikusize futhi ekameleni. All right? Kudolofiya kukhona uvitamin C. Kudolofiya kukhona umagnesium. Kudolofiya kukhona uvitamin K, uvitamin B. Okay? Now, angike ngiqale nje kuwona lama-vitamin ngiwabala. Uvitamin C, khumbula ukuthi wenzani-ke kuwena. Vitamin C uzokusiza one nge-immune system yakho. Uvitamin C uzokusiza futhi nokwakha iy'ndonga, okay, zemthambo, ngoba kubalulekile ukuthi imithambo yakho ikwazi ukuthi stretch, uma igazi liningi ikwazi imithambo ivuleke. So uvitamin C uzokusiza lapho. All right? So, if kukuthi-ke sizothi idolofiya izokusiza kumdavazo, mhlawumbe izokusiza futhi lapho ngokuthi sokune-vitamin C manje ezokusizaphi kwimthambo yakho ukuthi ikwazi ukuthi ivuleke. All right?
But sithandwa zami, ngicela ukunihlebela. Vitamin C okhona kuDolofiya is only 23%. 23% of into kumele uyithole per day. Okusho ukuthi wena uzolawula wadlana noDolofiya nje every day futhi inqwaba yakhe ukuze uthole lo vitamin C ozokwazi ukuthi uze ukusize. Okay? Ukhona yes vitamin C, but hayi ngenani leli ukuthi lingaze lenze into enkulu kuwena ngaphakathi emzimbeni. Ngikuhlebele into ena more vitamin C than iDolofiya if ukuthi ufuna ukuvila imithambo. Amaplamusi, by the way, it's about 10 times. Ogwava, peppers, uphepha oyellow, uphepha obovu, wonke la anenqwaba ya-vitamin C. So ungathi umama wakwakho mepheka nje ntambama uthi hayi mama ungicrashele yona amaphepha loyo lokhu nithi ama-robot angithi uyellow no red no green, but uyellow no red very good, ugcwele uvitamin C much more than iDolofiya. So ungamane udle yona or uyifake yona kwi-smoothie uzobe usuyithole yonke idose yakho ye-vitamin C ezosiza kwimithambo le ekhona kuDolofiya. Alright? iDolofiya futhi inani ine-magnesium. I-magnesium izokusiza phi? Kumdavazo. I-magnesium izokusiza kumdavazo ngokuthi izosiza ukurelaxisa nje umzimba. That is why abantu abaningi bayisebenzisa ebusuku futhi noma beyolala. Izokusiza ekurelaxeni umzimba wakho. And khumbula-ke ngihlala ngisho ukuthi kuze kwenzeke umdavazo, kuze induku ivuke, kubalulekile ukuthi i-system yakho ibe relaxed, kuze igazi likwazi ukugijima lingene kwimithambo, kuze ivuke induku. Now, le magnesium kodwa ekhona kuDolofiya iyahlulwa i-magnesium ephakathi kuyinhlavu ze-pumpkin, okay? Iy'nhlavu pumpkin kambe ngesiZulu? Ithanga. Iy'nhlavu zethanga, leli suke liphekwa nje ekhaya uzozithatha uzomise uzidle, much more le chemical phakathi kuyona kunale ekuDolofiya. Alright? iDolofiya linani futhi lino-vitamin B. Vitamin B izokusiza of course with i-strength. Lino-vitamin E, iDolofiya, okay? Mhlawumbe angiphendulanga le spam ngoba khona abathi izosiza kuphi kwi-spam sakho, okay? Now, mhlawumbe the good or the bad kuqala. Okugood ukuthi yes ino-vitamin E, and uvitamin E is very good for sperm production, ukuthi umzimba wakho wenze njani ukuthi ucreate i-sperm. Alright? Ngicela ukukuhlebela-ke ukuthi yini eno-more uvitamin E. U-avocado is got much more uvitamin E ozostrengthisha isidoda sakho ne-sperm. Ispinashi, ubroccoli, amajikijolo, zonke lezo zinto much more than iDolofiya. Okay? So kunezinto ongathi uzozithatha kanti kunezinto nazo vele which is much more than loku okhona. Yes, inayo le chemical, but kukhona okunye okuna much more than yona iDolofiya. But kune-study wangilapho ku-spam, kune-study esenziwe-ke ngo-cousin wakhe uDolofiya, okay? Uyi-cactus naye, uyi-group, uyi-cousin ake iDolofiya, but bafana noDolofiya, cishe kufana nje ukubhekile ungathi uDolofiya. Kukona-ke kune-study esenziwe ngamagundane. Khumbula-ke ukuthi science almost yonke into esiyenzayo siqale before siyisa kubantu, leyo nto siyithesta kwizilwane, and izilwane esithesta kuzona amagundane. Alright? So kunokhazini-ke waDolofiya, ne? Othestwe kumagundane, kwathestwa i-sperm emva kwesikhathi. Guess what? Leso study sibonise ukuthi la magundane bekade nikezwa ukhazini kaDolofiya after isikhathi eside, then i-sperm siyehlile saba weaker. So uyabona ukuthi kodwa-ke lokho kusho ukuthi yes bongayini iDolofiya kodwa bayigroup eyodwa, ikhazini icishe ifane noDolofiya. So wena uzohamba uthola umDolofiya laphaya, kanti akusiyena umDolofiya, sudla lo ocishe afane nomDolofiya owukhazini wakhe. So ugcina wena subulala isidoda sakho kade kungafanele. Alright? But sithandwa zami, as much as ngikusho lokho, uyazibona zonke lezi zinto engizishoyo ngomDolofiya ukuthi zi-right, zikhona zonke lezo zinto. But uyabona ukuthi it's not ukuthi directly
umdolofiya iwona uzokwenza. Unako konke okuhle njenganeliphi ifruit nje uzothola ukuthi hawu linaloku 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 idumbe linaloku ku-right, but le hype esikhona manje kube ngathi nje sokubuya uJesu ngedolofiya. Zithandwa zami, ngifuna uzenzele, angifuni ukuthi into engekho, but ngifuna wena take this information engikunikeza yona, which is scientific information, uzidecide wena ukuthi yini into e-right kuwena and yini into ezosebenzisana nawe. Alright, asikhumbuleke sithandwa zami ukuthi kukona konke ne, yonke into inobuhle inobubi. Alright, idolofiya if kuwukuthi again mina ngikhuluma nge-extract lokho suke siwukhiphe uju lwayo lokho okuphilayo kuyi-chemical. If uzoyidla nje iyi-fruit ayinankinga, iyi-fruit nje kuphela uma udle kakhulu of course izokukhiphisa nesisu, uzokhishwa isisu, alright.